ukuthi angachashazwa through inhlelo kwemicimbi no online. Uma nje ngingakubeka ngisho ngithi shuthi usiqiniseko ufele ukuthi ubekade eqwashisa amaciko omculo kaMaskandi ukuthi awaye kanjani phambili. So ukusho lokho mhlambe khona okungafika ngakahle kubona ngeke kade sisho sithi mhlambe usiqiniseko ubulawe abanye babaculi baMaskandi noma abanye benzondo. Lo muntu ombulele nginesiqiniseko ukuthi uyalazi iqiniso and into engijabulisa kakhulu ukuthi usiqiniseko ngesikhathi ngibuka ivideo la menzi obubi ofike khona umdubula umbonile. So into engizoyicela kuNkulunkulu nakusiqiniseko ukuthi abasikhombise nje umbulali wakhe ukuthi ubani mabe ngasenzele lo qiniso nje kuphela inhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nomndeni uyothobeka mhlambe ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi yini le ngaka ebekade ingasakhulumeki abe bengayilungisa mayilunga ngoba mina usiqiniseko ngisho nje kumazi kwami ngimazi njengendoda ebikade ikhuluma iqiniso eliyaphambili ukuthi lifika kanjani kuwena ngoba vele empilweni iqiniso likazi labamnandi ngisho ingane yakhe encane mayengakutshela manje ukuthi baba noma ma lokho okwenzile kuyabheda akudingeki uzokwata kodwa umqondo mawusebenza kumele ujikele ngale ukuthi ingane yami iqinisile. Kodwa ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ithambo lasiqiniseko namhlanje sizolifihla siyama Red Nation. Angifuni ukuqamba manga siphatheke kabi kakhulu futhi sesizizwa singaphephile ngoba enye into iphinde ithi kungenzeka ukuthi ukulandela kwethu umthandeni kulicala noma abafisi ukubona omunye umuntu ethandwa kangaka. Kodwa kuNkulunkulu ke uhleza namacebo yakhe nedlozi lomuntu liyaphila. Sizoqhubeka simele lento ngoba into mayisegazini uyithande kuwena wenza sure ukuthi ugcine uyifele njengoba usiqiniseke ifele. Usiqiniseko ke wakuveza kwenye video wathi angiyena mina umlandeli kaMthandeni kodwa ngithanda into ayenzayo ngoba iyisa umculo wakithi phambili. So kungenzeka ukuthi abenzi bokubi bayitshela ukuthi usiqiniseko mhlawumbe khona kade kuthola njengoba deshe nje ubaba nje ukuthi usiqiniseko uma ukuthi uyakubona ukuthi uyacindezela wena ama nawe enze sure ukuthi into yakho iyaphila. So sama Red Nation siphatheka kabuhlungu kakhulu kusekude ukuthi siphole kodwa ke sizokhuleka sicele nasenkosini ukuthi isipha amandla sikwazi ukuqhubeka. Ngiyabonga kakhulu. DJ ngicela ungidlalela le ngoma ethi emanxiweni ebeyithanda uma kumele yakho emanxiweni yama NND bese ebelungu maduyaza prepare to ze phambili sokhuluma uthi uyiqhubha DJ kancane. Ngiqala ukumazi ngo-2022 kumina bese ubhuti kumina abaningi TikTok bayazi ngihlezi naye akukho ngathi ngizokhuluma ngesiqiniseko ngaphandle kokuthi ulale kahle qondene ulale kahle nangelihle kahle mfelasi ngizomkhumbula lo muntu ozothi maduyaza yenza njalo phela mthongo ngithi ayawungiye wena msumpedela ethi ngiyakucela yenza maduyaza ngithi hayi ngizokwenzela
ngicela uNkulunkulu nonyazi lezulu lapho likhona lungenze ngamukele ukuthi umvela sabasikho. Ngiyabonga. Mina nje ngingakusho bafowethu ukuthi laba basishaye kodwa ngeke besiqede. Kuyophila zona inhlamvu laba basishayo abasishayi. Nami ngitholele i-call tami kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela. Ngathi mina webhuti angizalwanga ke nonyoko ngoba mnyandu mina salama nonyoko uyokubona lokho kwabonwa yikati ukuze ligibele emthini. Laba basishayayo besishaye beqinise siphele. Ngizotetela udadewethu Maqwabe uzobe yamisana nesikhove simhlophe abasibeka amabala kwelanga kube egoli. Unsizwa bayigxeka usuku nosuku ku TikTok ethiwa yodliwa ngumfazi ngodle mfazi vele wangikhetha ungithanda. Sikhove simhlophe simele ukuthi silandele umthandeni. Umthandeni unebhadi ngoba wena kumele ube nezinto ezinhle. Kumele kube umuntu ayedwa nezinto ezinhle. Ngitetela uMaqwabe wethu ezohamba noSikhova esimhlophe uyena ke lo uSikhova. Cela nize ngapha. Ngiyabonga. Kodwa sishayeleni isiqede ke. Cela udlale ingoma umzila. Umzila lapho DJ uselele. DJ uselele Sikhova. Umzila DJ usiyaphuthuma. Kulwethu. Abisishilo nje insizwa uthi yabona ke phunye kwalento isho yami uyaphetha. Sanibonani. Kakhulumayo Sikhove simhlophe singenaphuma. Indoda yondliwa umfazi. Angazi ke makukhona insizwe esikhona esifuna umuthi lo ukuthi sondliwa umfazi manje iqondane nami. Ngoba nginawo umuthi uthi ngondliwa umfazi. Ngiyabingelela kakhulu uMaqwabe wenu lo okhulumayo obeno siqiniseko uyena lo bembalela ama-13 million njengoba nje sengithuka imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube. Kubhlungu inhlamba engiyitholayo kuthiwa ngiyazi imina mhlambe bengimpazamisile ukuze kufika abantu abamshayeli. Ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami ngingasungana noma ku TikTok lo. Bekumngane wami bengifonelana naye. Bekumngane wami ebengibonana futhi naye. Kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohluma wakhe. Kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali sema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe ngifuna ukusho ukugcwale abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya lokho esikuphila ku social media akuthina labantu usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni nge-19 ebibhadalelwa umvelasi kuzoshaya i-19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy ebikhokhelwa umvelasi ebimanela kushuthi ukusala enginalutho kodwa mawudlo seceleni kwakhe le ngoma ethi Manxiweni ngicela ungiphindele yona DJ ebeyithanda ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika leyo ngoma ithi angazi ithi
benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka kodwa ingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokho ebesibhizi ngakho akusenzekanga. Kunekhadi laseMakhamzi ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nifuna uthatha iskipha nesikhindi. Wafike wasithatha aqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngoVamvilasi kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord o life bethu kuleli viki sibhizi ngendisho ayikaze zize zisirecord ihambe ziyopost ukuthi abhiza ama Red Nation noma babhize obani bani ba contribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya. Ayikho engike ngayibona kodwa izolo sithe masifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifela umthandeni ngizomfela. Ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabaza ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjijelo washona umjijelo sebekhipha ondaba zekwayo nomthandeni noAlimgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku TikTok ngayithanda icontent kaSiqiniseko ngahlala kwahlaleka ngumoderator namanje yimina ebengibablocker ngibamute ngibhlungu enhlizweni yami. Hamba kahle Mvilasi, hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi ubani. Siyabonga mara nawe ngathi ufuna ukukhuluma kakhulu makanginike ithuba nami ngiyazi lo mfowethu Mvilasi behlezi engingenelela kakhulu abaningi mhlambe bangazi abanye abangazi ubaba ngusipho Mhlongo umdidiyelo wamabutho wakaZulu wonke ebehlezi khuluma nami athi ntwana ayi mina ngiphume eGoli nkosami ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngizoyenza njani kodwa ngizofaka ubomama nazi ukuthi ngisikhuluma ngabomama please mfowethu Mvilasi kuhlungu angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothina mengazi ukuthi lokufika leli suku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi usohambile emhlabeni mina ngumfana nje ebeyazi music we-hip hop no-kwaito piano kodwa Mvilasi uyawahlalisa phansi wathi ngoba kumaskande uthanda isikhova. Abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la niyafisa usibona niyafuna ukuthi ngikhumule amadoda yala bathi ngizobona ubusexy ba bayala cha mfowethu Mvilasi ngithi angazi thina simazi ngomfowethu Mvilasi simazi ngosiqiniseko abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba safika mina naye udadewethu ukuthi no asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla sikwazi ukuphuza njengoba nisibona njengoba ungibona nje vele mina ngiyinsizwe ibukekayo ngisho niyangifuna afowethu ngithi mfowethu Mvilasi isiqiniseko mfana ngithi ayisekho into engizoyikhuluma kuwe ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi kanti umfana omncane kangaka ngathi ngakuvusa ngithi wena uyintwana kodwa ke kungimangazile lokho kodwa ke ngithi silimele somphakathi waka TikTok
ngiyacela wonke umuntu one TikTok noma belandela uMvelase aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe. Mvelase wena ungaphakamisile ngisho ukuthi ungamlandeli vele ubungenandaba naye vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni. Hayi bangikhulumi phutha phela. Iqiniso lelo usaba umngani wakho ukuthi wena uphakamisile ufunani la? Ngoba uyazi ukuthi sizongcwaba abantu la. Ebehlezesho ethi nina abafana nongivuma sengifile zinja. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Angisiyi umuntu wenhlanga. Bangazi sikhophe simhlophe lesi singenaphunga. Umlandeli umthandeni omkhulu. Hleze ngisho njalo. Ngithi mfowami Mvelase lala ngokuthula mngani wami. Mingathi ngingazi ukuqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami. Ngimemile wamema abantu. Ngenkathi umthandeni ekhiphe ayilose siyathanda ukuphazamisa nomona ende mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngiyi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi mpi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthathele noMvelase angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi uMvelase uyathandwa iSouth Africa yonke ngizothi uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukho live ukhona because of sina ngenxa yakho Mvelase mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana waseGazi umfana waseJozi kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye Mvelase la amnike oyi-1 ukhona la engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifundo esimhlophe ubani Mvelase ngithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi wa-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami iyekela lizolunga ilizwe kuzobonakala ukuthi kugcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli amthandeni amen. Shono kahle mzulu ithi yami ingoma engayiqopha emveni kokaba Mvelase ithi usule isitoti ithi uhecala lombulali uthi halisoze laphela Hobone pheza uyohlala umuhla naye ithi hecala lombulali uthi halisoze laphela hobone pheza uyohlala umuhla naye ngidlalela ingoma le ngifakela usiphephelo umculi ukhona vele mayikhona usiphephelo ngeke ngene stage uzongidlalela ingoma yakhe ethi ubaculi phansi ibhamu ngiyacela
Mfowethu ikhona le ngoma online ngicela simsupport mfowethu ngohlelo elithize laba bantu la ekhaya isikhathi i-airtime isiphelile i-airtime sebefuna ukuqhuba okulosiko so ngeke sisona okomndeni so badedela bafowethu ngithi nje abantu zokugcina sengiphetha malume siqiniseke umvelaza ubile umama kumina ubile ubaba kumina hamba kahle uhambo osolithathile lunzima thina ushile bengakaze sihlangane mina na kodwa ubungazela khona efonini kodwa indlela obungisiza ngayo uunderstand usizi lami lonke ngakutshela lona uNkulunkulu ke bathi ngeke akuthwese umthwalo ongaphezulu kwakho mhlawumbe ukuhamba kwakho kuzovuleka eminye iminyango kumina mhlawumbe uyovela omunye umuntu ofana nawe ethi phunyuka cela ukuthatha isikhala sikasiqiniseko ngibhlungu kakhulu ngoba ulelela ubuye uhamba la ekhaya uyahambela ngenyawo zakho uye eGoli usubuye eGoli usulele ngomhlanje kulongeleke intando kaNkulunkulu ngithi nje ngena la ungena khona ongivulele indlela nami njengomshanakho ngiyabonga sicela ukubonga kakhulu sandleni sumusa sandleni ngiyagcinwa noma ungathini na esandleni ngicela uSiduma anyukeleze la phezulu nemiyalezo azoba nayo ngoba sesifuna ukuthi sifinqe manje zikhali khuphukela la phezulu usinikeze lokho ozosinikeza khona nje kusheshe uhlale nje direct epointini bese ngeke bazalwane singayenzi lenkonzo esiqeda kuyenza ngicabanga ukuthi ulange lihle usiqiniseko umvelase iyona yazi ngempela ke lenkonzo eqeda ukwenzeka obengeke ngempela siyeqe noma kuthiwa besijahe kangakanani kodwa ibisiphoqa ukuthi asidlule kuyona ngiyacela ke ukubonga nje ubunene benhliziyo zenza ukuthi namanje nisahleli kanje nihloniphile asiqhubeke ke Sidumo sithatha usibeke ebese siphinde ungisheshisele singaxabani isikhathi sami lesi wena uzoxabana impela la kufana nalapha ngicela ukubingelela bonke abantu ababeyingxenye yokuzofihla usiqiniseko umshana wami udade wethu lowa ongazi uma wakho ungazi kukuhle kukubi kuthe makuvela lesimo cabanga ukuthi lapha bofanele ngabe bese ngibeka itende ngoba lungafe ngelanga lesigameko bongelo la ngakho umncoba siqiniseko bofanele lokho ugijinyiwe ngoba ake ngisho ngithi ayibambe ikhona ngoba kwakuyinkinga yasiqiniseko kodwa ngoba nakuthiwa ngizoshawa la uMC ngizohlala kulento engiyithunyiwe ukuthi ngibongele umndeni akho konke okwenzekile la nabafumile bahamba bofihla usiqiniseko thiwa ngisho ke ukuthi kuzohamba kanjani before kuvala umfundisi thiwa la masamba semangcwabeni asizukuhamba sonke sohamba nje obekuhlelekile nje ngicabanga ukuthi abafowethu bokunemoto besihlelile bongamatekisi
nazo ke imoto zamathole ebezingxenye zelento. Ngizoqala ngiphuthume ngisho abaxhasela ngoba mhlambe bewunike mina lo mthwalo. Angiqale ngamathole. Ubaba uNala into ayenzile uqhamuke ngemzuzu wokugcina washaya isipikili ebesibeka usiqiniseko kuleli balazo. Ubaba uNala wonke lo host yonke lento la egroundini. Cabanga ukuthi umfonele umfonele ngomgqibelo eqinisekisa zonke ngoba kufanele ngilo ngihleli nje ukuthi umshana wami kufanele ngcine ehambe kahle ngesithunzi sakhe. Mhlambe bangibona abanye ngenza yonke le nto sizama sicela. Sisho ukuthi siyakwazi uncwaba ulanga elihle nje kodwa sasihluleka uncwaba isiqiniseko Mvelase ngoba sibona kuphuma abantu abangaka. Ngizobonga amathole ke aba nesandla esikhulu. Ngiphinde ngithi ama Red Nation aqinisele ngempela ukuthi abe nesandla ukuthi usiqiniseke valeke. Siyabonga kakhulu ma Red Nation. Ngiphinde ngibonge iAnda Msweli Foundation. Cabanga ukuthi isebenze kakhulu igcina ibambisane ne district iLembe bakwazi ukuthi bethenga inkomo yokuvalelisa usiqiniseko. Ngibonge ubaba uDlamini umzimba uKhalimali. Ngiyakhumbula lapha kwi live babethi bashaya indishi. Ngibonga umasipala wakithi kaMaphumulo. Ngiyabonga kakhulu speaker. Sike sibe nenhlanhla kusondele kuwena. Ngicabanga ngendlela izinto ebeyigijima ngayo. Bengikwazi nje ukufonela ebusuku bungaze uzungicaphele. Uqhubeke nje nalowo muso nawo. Ngicabanga ukuthi umasipala wethu ngaya kude. Bese sibonga abaculi abafika bezosikhalisa nabo. Ikhona iqhaza elikhulu abantu bambayo babekho lo Mthandeni uSaliwa, uGqizile, uDulasi. Kanye nabahleli bemcimbi ogay. Ayi kwahamba kahle kakhulu. Ilapho ke sibone khona ukuthi indawo yethu izothuthuka. Ngiphinde ke ngibonge ekuthiwa futhi angikudlulise. Suka ngidlulise ukuthi cha. Abantu kuzohamba kanjani kuye emathuneni? Abantu ekuthiwa bazoya emathuneni. Kuzoba umndeni waZulu, kuphinde kube umndeni waMthembu, kuphinde kube umndeni wakuzwayo, kuphinde kube umndeni wakaMadiba, kuphinde kube ihlobo abangani. Mhlawumbe imedia siyacela ukuthi ihloniphe ngalendlela ezohlonipha ngayo ukuthi cha abavumelekile uya ngasemathuneni. Mhlawumbe siyazi ukuthi sesifika ini. So ngicela nabafundisi nabakhokheli soncethi ibona abazoya ngelento. Mase ngisho nezinhlelo ke zokudla. Inhlelo zokudla ngesimo sokuthi sasihlele empungeni esikoleni. Kodwa sabona ukuthi engathi abantu abafuna ukubala bazoba baningi kakhulu sagcina sehlele egroundini. Sizocela ukuthi abantu benyukele esikoleni uzodliwa esikoleni empungeni. Ngoba bengithi mhlawumbe bazoqhamuka laba abaphezulu bengijudge mhlawumbe khona noshintsho oluzoshintsha noma bazoloku kodwa engathi kuzoqhubeka khona empungeni. Mase kuthi laba abazobe behlile bashona ezantsi ekhaya beyofihla khona amanzi bazowathola khona ekhaya. Indawo zombili zizobe esetshenziswa zobe laba bazosuka la beesikoleni masokuthi laba abalokhu abasekhaya bengabe sadonsa beesikoleni beqhubeka ekhaya. Ngicabanga ukuthi bokuyilokho ebengithunywe khona. Ngiyabonga emsamo. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi yonke imiyalezo ifinyelele kahle. Nginamazwi la engizowashiya ngoba sesiyahamba. Kukhona umfowethu la ocelayo ukuthi asho ukuthile. Ilo okade shiwo uSpeaker womkhandlu ukuthi usethe ukuthinteka nemoto. Ubezama ukucover ke ngoba ukwazana kwakhe nosiqiniseko kwi level yabo nokho useze wafika noma ebe nalowo mhuzuko. Kodwa uthi uyacela u2 minutes ngoba ubephuthuma lokho. Melusi ngicela uze ngaphambili mfowethu. U2 minutes baba. Ngihlonipha nje wena. Ngiyabonga. Sanibonani nonke. Bafowethu nodadewethu noma nogogo nomkhulu.
ngiyabingelela mina nguMalusi bakazi nguMalusi Shimora intelligent ku TikTok ngitabuka la eNdwethu umfowethu ngimbiza umkhaya ngoba vele sondelene Ndwethu noma afuna into eyodwa bafowethu isikhathi asekho bona ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikayala ngizongena angenjabulo ahonga obuthandwa yinkosi bafowethu usiqiniseko kumina ube umngane ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok usiqiniseko ngiyafisa ukuveza lokho angikaze ngimezwe abantu bekukhuluma ngicela ukukhuluma lokho ngoba abantu abaze bakukhulume lokho ukuthi usiqiniseko efika kumaskandi noma ku TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi ubesikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza bakwazi 2022 esebenza Checkers As we can understand the TikTok, I think when my followers are 2,000, now hundreds. And ngibuza ukuthi yena ngenziwa kanjani ngiyayithanda lento. Wangifundisa lento leka TikTok. Sahamba ngokukhula ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abafaka usiqiniseko kulento kaMaskandi. Ngicela ukukuveza lokho. Usiqiniseko uyayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela. So, wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngento isikhathi ehle njengomthandeni. Ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama Red Nation ebafundisa lento ka online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi lento ama views awanyuki ebathethisa usiqiniseko ubekancengike. Yabona nje ubethi mekwathi yo mele sanibhubhile la sasizobhubha la athi kusho mina usitikadika sijane sinene sedikazi uyasho kanjani ethi ufakazi onyoko cha bafowethu sengidle kakhulu kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila kuningi bese kuplana nawe mfowethu wazi wakhala bathi Malusi mfowethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali abantu abangenangqondo uNkulunkulu bapha imali uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe siningi izinto engizenzayo hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo Shimora ukuba bebavale eThekwini isikhathi ubavale eGoli wena hayi kulungile baphela. Siyabonga insizwe ezimaziyo ngizocela lo mcimbi ke manje wezipho ngizocela ukuthi uma uqala wenzeke kuleli side elingapha ngicathi ukuthi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni ubhuti lapha ubaba kaNokwanda mangihlala phansi ebese sizozivalela asibuyisele enkosini ngizocela ke lo hlelo lwezipho lube liqhubeka uhlelo lwezipho nginalezi izinto engifisa ukuzisho ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngibabona la ngiyabonga ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizonitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli kunabafowethu abaningi abaseGoli amabhinqa asegula kuona waseGoli awase KZN onke amabhinqa asegula alikho ibhinqa lase Phosphorus alikho bawomkhaya bonke basuke KZN ma Red Nation nabo bonke labenabo lapha yana yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinqa akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation ngifisa le message ungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise ngabe bayaphila ngabe sebalala uthulini lomhlaba
kodwa uzwazi ukuthi nje ubusegoli uphumele umuzi kayihlo uphumele umuzi amawakho. Mawufika eGoli obaba bazokhumbula iGoli aliqali namhlanje lidala. eGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal. eGoli kuba khona induna zezinsizwa. Kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba. Ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli. Kodwa kwaqinisekisa ukuthi kufanele eqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa. Namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya. Nathi sinabantu esibaphikile ukuthi hayileli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active. Kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke. Sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli. Ningawuhlukanisi umaskandi nobuholi bendabuko ngoba umaskandi uwumculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena ozalwa khona. Makudlala umaskandi nje uyazi umfana oyibhinqa makudlala umaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje. Akubona umculo womodela. Lo wamculo mawukuthi umuntu wentelezi ungafaka umaskandi kusuka intelezi egazini. Ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwa. Makukhona ningakuboni kahle. Asingabuyi sinabantu abahambe ngenyawo zombili beGoli bagibela. Kubuye sekukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba ubani. Ngiyanicela ama Red Nation ngiphambi kwethu njengamanje. Asikwazi ukufinyelela komthandeni thina. Asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi. Kodwa siyakufisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngabe nifinyelela ngeselula. Ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke. Asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi. Ngiyacela kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo. Ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke. Awubhekile kunina ama Red Nation yo. Ubheke kumuntu nje othanda indaba nokuxovizwe. Namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu ukuthenga idatha lokungena ntambama. Abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlala. Kodwa lapha kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha lithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into wrong ngosiqiniseko esiqeda kumbeka. Akumnandi ukuze umuntu eyigqaja ngokuthi uwumZulu kodwa bephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinqa kithi. AmaZulu iwona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal sisenesile sikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asikuphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into. Senzani masufaka igazi? Angenzela ama Red Nation angenzeli wena la. Namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kuphelele la. Mawuhamba nalento ozobuhamba nayo angikwazi yokufikisaphi. Asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu. Singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga. Uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo. Ngaphansi kwalobu buhle sihlangene ngabo la kunomuntu ongekho emhlabeni. Musukuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi ayikho into emnandi la. Ayikho into ebhorayo la. Uma kuukuthi lesi simo usibona komunye umuze bese uyagiya uyadela wena.
uyadela wena. Ilawo mazwi engishiya nawo angisho kubantu abadala. Abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane. Abantu abazelwe wobaba okulindele ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye. Kusasa kuzovuka umuzi wakubo. Hloniphanani bafowethu. Sondelani mayingekho induna zensizwa manje eGoli hamba nobekana kumanje. Ukuze nikwazi ukucontrolana insizwa icontrolani induna mayingekho. Ngiyaxolisa kakhulu ukudlalela ithuba. Lo myalezo bengifisa ukuphathisa. Uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani. Okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level, athatha uMaskanda ubeka kule level. Kwaze kwahlukana kwathi wakhona oEast no West. Thina sizaloku khona oKaizer no Pirates. Ngeke usibone sibulalalana indaba yeChiefs nePirates. But I think now ama leaders, lawa leader lama groups kumele abe khona, abe visible kuma social network. Uyikhuza lento. Kwake kwalo abalandeli beChiefs nePirates kudala kodwa kwadinga kuIvan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united. Uqala. Mani yokwazi ukubatshena ngelinye ilanga izukusiza lento. Umculo wabo siyawuthenga siyawuthanda senza yonke into kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuzele ngoba nakho sithenga umculo wabo. Mayikhona indlela ukuthi abaphumelo bala bayikhuze lento. Angifuni ukudla ithu kade ungimemeza foka ekhaya. Ngithena kuqhubeka izipha ngazi noma sekuphelile yini. Ngibone uhamba nobheseni la. Usungapha. Okay. Akengeke awuzi kimi. Leyo nto ubuyenza ayizile kimi. Yenza nje uyiqede, musuyiqedile uzoyidirect emndenini wakaZulu. Uzocela ubaba umnguni, baba kaNokwanda. Makukhona ingubo ezizipho nanti ayisayide engilikhombile, ngicela kuyiwe khona. Nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethe siwathandayo. Ngiyabonga kakhulu. Ucela sivala amehlo baba egameni lika Jesu Kristu sibongile baba yonke lenkonzo iprogram yonke baba esenzekile kuso nomsase siyaphuma baba Nkosi busisa bonke abaxhasile sizwile ngendlela ehlukahlukene baba wandise baba amabhizinisi abo kuso nomsa ke baba bese uthi bonke ifundazo bezikhona kuso nomsa kulomncwabo walomntwana wakwaMthembu egameni lika Jesu ke baba hamba nabe indleleni ukhansela zonke ingozi baba kuso nomsa sebephindele emuva baphindele ngomsaka babikho ngisho ingozi behambe ngokuthula beze beyofika egameni lenkosi ke konke baba sikunikela manje sibongile baba ukuthi inkosi uqaliwe isigameko uze kubabale kuba manje siyoyiphetha lenkonzo baba sesiyobeka ke inkosi lomzimba walomntwana ulange lihle Mthembu njengalokhu uthezwini lakho umuntu Nkosi nomsu yobuyela othuleni njengalokhu wathathathwa othuleni umoya bese kubuyela konikwayo uze kube phakathi amen. Sizocela okay. KwaKumaNgcobo waseBathenjini. Siyabonga. Ngicathi abaningi basebenzise leya format. Ngoba ngiyabona ukuthi amningi lo mcimbi lo. Leyo ndaba. Leyo ndaba. Leyo ndaba. Ugogo Mandandatho noNoqeda kulethe isipho. Sengizoyidedela ngiyayidedela manje baba Mnguni. Insizwe bekade zifikile zimlethile. Ngiyacela futhi iqhubhe umcimbi wazo. Angazi noma singaphandle lezi insizwa khona insizwa nje beyifikile sisilethele yena. Ebese sonke sikhumbula ukuthi usiduma utheni ngeindlela zokuhamba.
Uma ubambele entulo nje uzohamba kahle ayikho into ezoba inkinga la endleleni. Awusiphi ingoma kaMthandeni DJ? Maqeda leyo ngoma ka DJ, maqeda leyo ngoma kaMthandeni DJ. Ikhona artist ekhona. Ezofika izozimaketha. Ela singaphumi ngokusheshsha, ngicela simqhube phambili. Ngicela nje niphume naye ngesizotha bese belandela abantu. Qhubeka DJ. Ai, não, mas eu não fiz o figa, né? A baleia. Não, vai comer. Cara, são tem rampanha puxo do mundo. Tenda olele crowd futhi. Oyibo, naba naba futhi la bele. Ngona wazuthi. Ubumba funa kadela. Hayi iyayisiya ngasabambi. Ake ngithatha wona le truck ngoba la ngolusu le truck. Okay. Yes, it is. You can make it the correct.
Chiksile vele. Kawan pun buso. Oma. Mamshango. Mamshango. Ukhumalo ngaphakathi. Asikhawule manje la ibonelana kubo lesizwe. Hayi, ngibanayo, Ngiyahamba. Sawa. Soko.